hayi nina niyahlupha nina, hayi nifuna ukutshelwa yonke into nina nifuna ukutshelwa yonke into. Ezinye izinto nje kunezinto engadingani nokuthi uzutshelwe, ufuna ukubone. Yabona bafethu, wonke ama-leaders ala KZN awumkhonto wonke bayihlalele nje lapha abahlezi khona, kodwa nje bazi kahle ukuthi bawumkhonto. So ungathi wena kusasa usobona uzosekuthiwa kusasa usashintshile sekwelinye iqembu, hawu usuphoxekile-ke waze wasiphoxa wena, not ukuthi uniphoxile, inini eningaboni ngoba nifuna ukuthi abakwazi ukuthi banitshele, because njengoba behlezi laphaya kudrayisiwe laphayana, bayazi bona ukuthi kufanele kushonwe ngakuphi, yiziphi izinto efanele zenziwe ukuze ku-liberate i-South Africa. Bazi kahle wonke ama-leaders ase-KZN, azi kahle ukuthi yiziphi izinto efanele zenzeke. Bahlezi lapha abahlezi khona, abanye bahlezi ngoba phela fanele bakwazi ukuthi bathembeke, bangajampisi. Ngingasho ukuthi bathembeke, bangajampisi. Uyayibona lonto leyo, ngoba uma nijampisa izitha isheshe ayibona, uyayibona nje le bese zigijima nama-plans ukuthi zivale. So manje basazolokhu bemove nje kancane. So I just feel sorry for wena okulelo qembu lelo elingawona umkhonto, ubhizi ulwa nabantu abasemkhontweni, ngoba ne-leader yakho futhi iyakhona kumkhonto. Uyayibona lonto leyo. So asikho isidingo sokuthi ungazolokhu ulwa kusasa uma usumbona umuntu esenza into ethile bese uthi wena hayi basiphoxile, obani sibathembe kangaka. Abaniphoxanga, they are doing what is best for you. Yabona bayazi ukuthi wena udingani, wena kuphela ongazi. Ingane encane iyafana nomuntu like ingane, you have to take decisions for ingane encane, because ingane encane soke zinga-understand. Uyo-understanda nawe uma usumdala, kumuza umzali mesesho nje athi no, nawe uma usukhulile uzobona. So-ke I know ukuthi uma ufika laphana kwi-ground abantu bafana ney'ngane ey'ncane, but ama-leaders ayazi, bayabona, and kancane uzobona lokhu bejampa nje beshona emkhontweni, because bayazi ukuthi what is good for you, what is best for you, what is best for your country. And izinto ey'ningi-ke ziqala e-KZN. Why ziqala e-KZN? Abantu base-KZN man of what? Zizoqala e-KZN, zisazongena futhi uma isuke e-KZN iyakhuphuka e-Gauteng. E-Gauteng futhi kuzokwenzeka the very same thing, because not ukuthi only the KZN leaders abaziyo. In fact wonke ama-leader e-liberation amnyama ayazi ukuthi vele kiwaphi manje. Uyayibona lonto leyo. So-ke ilwa-ke wena nabantu uphinde uphathe kambi uma ubona ama-leader eseshile uthi ba-useless, amasela, okusho ukuthi ayikho i-leader ozothi ayiyona isela, because bonke vele baya emkhontweni, bawumkhonto bonke, nabanye baya-understand. Yazi, do you know ukuthi kunalaba ba-understandwayo ukuthi uyabona ukuthi uyi-leader, kunento ebuhlungu eyenzakala uma uyi-leader, thothi uyi-leader bese kusuka laba bakuthi vu ngesamba semali. Uyayibona lento leyo. Lesi samba lesi semali sizokuphilisa, number 1 sizokuphilisa wena nefamily yakho. Number 2, it's for your security, because kokunye uma unqaba into oyinikiwe oyisilaphaya, waqala manje walwa against leyo nto leyo, sebabona ukuthi lo ukhanda limtshelo wakhe ususengozini. Uyayibona lonto leyo. So uma seyingenile leyo nto leyo fanele nawe uthi uyisebenzise phela, kodwa ukhulume nabafowenu, communicate nabafowenu, bafowethu nansi into kanje isingenile la, ngizoyisebenzisa but phushana umshikashika, ngiyeza nami ngiyanilandela. Uyayibona lonto leyo, kodwa nansi tithi sangibambile. Abanye basabanjwe imali ezaphuma ngale zangena ngapha, ezenza ukuthi kungelula ukuthi bashiye kalula, but ekuhambeni kwesikhathi, even after ama-elections, they have a place because they are black. Ukuthi babuye bazo-unite. And ngiyazi ukuthi abanye benu bazothi hey thina ungasitsheli ngobani asibafuni labo abadayisi kwasha kwacima. Kunabadayisi bangempela la kwapolitiki, laba babizwa ngeimpimpi. Impimpi zazikhona nakudala. Kunalaba babizwa ngeimpimpi abangabadayisi bangempela. Bese kuzoba khona laba abangene ngengcindezi ethile, kodwa inkinga zakhona ongayi understand,
like uma senihlezi ningama-comrade, okay, sayibona inkinga kalo, okay, no akaphushe lapho thina sobe siphushe, yayibona lonto leyo. Because lama-leaders engikhuluma lama-leaders nina enithi akumanye ama-political parties vele basebenza ne-MK mos, basebenza ne-MK, they are helping i-MK ukuthi iye phambili. Yeah, ilwa-ke wena, but your leader bala basemkhontweni bafethu. Yonke into iwumkhonto, yonke into iyagwaza manje, vele isazogwaza nje bafethu, iyagwaza lento, iyagwaza le